Empeleni ngoba ngilapha ngizile ngobuhle. Ngoba vele nasekuqaleni ngangingezanga ngobuhle. Angihlukumezeke kakhulu ke kulokho. Ngoba impilo esengiyiphila isifana nempilo yenyamazana. Ngikhuluma nje ngomgqibelo. Kufika abantu lapha endlini. Uma befika abantu ngenhlahla bangithole ngekho endlini. Bafike bamemeza igama lami lapha. Mina igama lami nguNjabulo. Ngakunene Sibongo. Kungakho ngithi mina insolo ngizomfaka kulezi insolo zokuthi kulabantu abangilandelayo. Mina manje phela ngisakhona ukulala endlini. Angisakhona mangireport lapha kulesa stage makukhona inkinga enginayo ngikhonjwa ku-cluster. E-cluster ufanele laphana ngibone ngibona uGeneral abafuni bangihlala noGeneral bathi fanele ngiqale ngibonane noPenal. Yini ngizokhuluma noPenal? Abantu abaningi ngibonile ukuthi phambilini bazwelana nami. Abayazi ke impilo engiyiphila ukuthi ise high ke manje. Ngiyabaleka. Ngifuna nje ukushisa. Usala nje endlini. Angilali mfowethu ngeke ngishort ngilala kuphi. Welcome to the Dubest Show. Of course, I co-pilot on Christmas. You already know I'm doing the best show, even James knows. Otherwise, on sound and camera, this thing is usual. I got my man James, and on my right, I got my man Kanda. I do one story at the time and one testimony at the time. And you also the channel. Where have you been? Please subscribe, press the notification bell as well as join the membership and also donate. Our details shown after the disclaimer. Yeah. Thank you so much to those who are doing that, who are donating, who are making sure they like the episode and they make sure that the episode they watch it until the end and they don't skip the advert. That also a support. So thank you so much to those who are doing that. We highly appreciate it. Thank you. James, are we on Grace? Hi, we on Grace. Hey, itafula lo mtimandi. Itafula lethu. Hayi. Awulethu impela. Madodzela. Timande. Tata. Lithini ixesha? We on Grace. Xesha lika Yesu. Uthini ngiphethe uMadonsela namhlanje? Phethe uMadonsela. Aha. Ndikhaya mina ngenzakalani? Ekhakhonina manje thini mfowami? Bathi zingabantathu wafuze ekhonyo. Zingabambili zeza nonina ekhakhonina kamntambo. Yithi abantu madoda. Kodwa belungu kodwa ubhambo lunye bafowethu akithi noNkulunkulu mayikhanda umuntu wakhipha ubhambo. So that is Steve. It's Steve. Isandla sokunene. Kuningi mfowami. Nesiqethe. Asakwazi ngalo wena abantu bazothiwa kule channel bethi endoda lokho yahamba. Asayazi kodwa namhlanje ubuyile. Kodwa kwangidonsa ke phone wathi mfowethu asukile kancane. So ngifuna ukuzoza namhlanje ukuthi mfowethu usukala ngani manje bakwenzeni mno wethu. Bingelela nje emakhaya bese singena odabeni. Ngiyabonga ngithola ithuba. Angibingelele kuzo inkalo zonke. Sondela nje mfowethu kancane ngibingelele nenginabo lapha e-studio. Enyakeni omusha ngithi happy new year. Happy new year mfowami. Nathula Miyakomusha. Nathula nino James ngabe kwenze njani? Miyakomusha. Compliments of the new season. Sibonga. Angihlala udabile. Empeleni ngoba ngilapha ngizile ngobuhle. Ngoba vele nasekuqaleni ngangingezanga ngobuhle. Angihlukumezeke kakhulu ke kulokho. Ngoba impilo esengiyiphila isifana
nempilo yenyamazana. Hawu. Ngikhuluma nje umgqibelo. Kufika abantu lapha endlini. Mabefika abantu ngenhlahla bangithole ngekho endlini. Bafike bamemeza igama lami lapha. Mina igama lami nguNjabulo. Ngwakunene Sibo. Abangaziyo khona abangaziyo nabangangazi. Kodwa abaningi bokhumbula ukuthi mangikhuluma ngoNjabulo kunene. Ingelozi yama-2K ngisuke ngikhuluma ngami. Bamemeza aphuma umuntu ke endlini ngoba kunama room lapha. Yeah. Abebengazi ukuthi ngihlala kuliphi mina. Badubula kabili emoyeni. Bahamba. Kanti lonto leyo nje ngihamba nje ngilala endlini hayi ngoba bengiqala ukulala ungalala endlini. Ngoba khona into engayisuspectayo. Ngahamba ngo-report ukuthi lapha eThembisa South ukuthi khona into engahambi kahle. Lokhu kungilandela nje njengoba ngangabika ukuthi khona abantu abafika phambilini. Nakho sengibadubula ke labo bantu ngoba ngadubula emoyeni awuthi ngadubula bona. Lapha eSouth lapha asikisa. Ngilisho ke igama lalomuntu. Wathi kahlahle udaba lwami aliphethwe lapha. I-stage lesi udaba lwami luphethwe kwi-district na kwi-provincial. So manje mina ke lo i-district ngiyambuza ukuthi ukhuluma ngani makhuluma i-district. Uthi ukhuluma ngalokhu nge-cluster. I-cluster ke seClodgop. Uthi kufanele lo nkulumo lo ihambe i-cluster. Ngazama ukufonela omunye ucaptain. Lo captain ngimaze kanjani? Ngimaze ngokuthi yena ngawukhuluma indaba yengane esikole ngonyaka ophelile. Kwakumuntu ongathi ufuna ukungisiza kodwa ngabona esephelelwa ngamandla. Ngamtshela ngathi mina uyazi bengicela ukubona ugeneral wakhona lapha na ecluster. Yazi lo muntu wathini kimi wathi akuvumelekanga ukuthi wena ubonane no general. Kufanele ubonale no Colonel Pinar. uKenneth Pinar ke ngiyamazi uKenneth Pinar la ethi ngibonane naye. Ukhuluma ngomuntu engathi mangiya kuye ngisafika la ngo2024 ngiyokhuluma ngaye indaba yengane esikole nendaba yami umsebenzi. Wathi akanaso isikhathi sokukhuluma nami. So ke manje engikhala ngakho manje impilo yami sengcupheni kakhulu njengoba nje manje singasalali endlini ngenxa yabantu engazi ukuthi baqhamuka lapha abantu abangihlasela ngoba ukuhlasela kwami lokhu kwaqala ngaleli cala leli azange uthole ukuphumula. So excuse njengoba nami umuntu oyibukayo indaba bengathanda kodwa ubaba uMkhwanazi uGeneral Mkhwanazi impela ukuthi akangenelele kulolu daba ngoba manje mina phela ngakusho ukuthi uma nje ngingashona ngesandla somuntu kube ngamaphoyisa. Lokho angijikile ukusho lokho ngoba ngempela ngikhathele ngempela manje. La ngonyaka ophelile ngeke ngaya lapha ku station command omusha. I'm sorry nje ngakudlulisa lokho ukuthi Dudu rest in peace ku former station commander eSouth Police Station ubabulu udlulele emhlabeni lo muntu. Udlule kulenyanga ephelile. Oh. Ushone kabi ngoba uyangikweleta. Ibhlungu ke lento ngoba mina ngibuye ekubhaceni engakashoni. Ngalukhuluma lolu daba lolu epolice station nganganakwa.
ngaphinde ngazokhuluma ngithi mhlambe abasondele naye bamhlebela ukuthi cha nangu umuntu ekhala ngesikweletu sakhe useziyahamba ke emhlabeni ke manje kulungile ke ngiyakhalisana nomndeni wakwabuluka ngoba ukufa komuntu akusiyona into encane kodwa ke manje ungishiye kwenkulu inkinga ngoba mina ngapha ngibulawa buqabhuqwa indlala lapha izingane zami ziyahlukumezeka ngoba phela lento ngayikhuluma kahle kwafanele ukuthi ke okholiki bakhe ke bazama indlela ukuthi le ndoda kungahlalwa kanjani phansi kukhulunywe nayo mayelana nesikhalo sayo njengoba phela isibuyile lapha sasiyithathe sayisakhona ngazama ukukhuluma ngibuyela kulo station commander omusha wathi nje cha mina ngicela ungangifaki hayibo mina angazi lutho ngalento umuntu ofanele ukukhuluma naye lento umabunda wangifonisa ngefoni yakhe ngathi angina airtime mina cha ngamfonela umabunda ngangafuni ke uagiwa nawo umabunda ngangifuna kahlahla ukuthi ngoba unyaka uphakathi ayikho neplan angayenza ukuthi ingane kulonyaka lo ithola isikole ifunda yazi wangiphendula kabuhlungu ukuthi mina ingane ayifundi ukuze namanje ingane ayifundi wathi kimi neyakhe ayifundi hawo ngithi mina eyakho yenziwa yini ingafundi naye ngabe bisekubhaceni na wathi hayi eyami yenziwa ukuthi imali anginayo ngithi mina ngenaphi lapho endabeni emali waphela mina ngazo ukuthi izingane kukhona inkola nje zikahulumeni kufundwa mahala ziyithatha isiwe khona le yakho ke imali yalo okhuluma ngayo uthi yami iqedile esikoleni anginayo imali yokuyisa euniversity ngithi ngcono ke wena ke awunayo ukuyisa euniversity ingane mina uthini ngami esafuna ukuqeda isikole na wathi umabunda hey mina ngicela ukuthi ungangifaki kulento mina into yami nje nawe kwasahlanganiswe icala bese ngithi okay ngiyakuzwa sahlanganiswe icala kulokhu okwami uthini ngakho ngaphela sengitholele incwadi manje ebuya la ngangisebenza khona iyachaza incwadi ukuthi wena washiya emsebenzini ngokuthi wawuye kwi-protection uthini ke manje ngame ke engabe ke mhlambe mina ngizama iplan ukuthi kubethiwa ngiyasebenza ngithathele imali engiholayo ngihlephule ngizama ukuthi indlela ingane nayiqhubeka nokufunda yazi wathini kimi wathi yazi mina ngakusiza uma nje wena ungangimelela lencwadi bese mina ngikhuluma nalaba abaqashayo ngithi mina kuze imelwa nje awuzingane kimi uthathe mina sambe selapha njengoba wakwazi ukuthi uyoreport banofakazi laba abantu ukuthi wafika lapha wa report wathi siyamcela ke manje sifuna ukuthi abe ngapha ngakithi ngoba impilo yakhe isengcupheni ngenxa leli phoyisa leli elaboshwayo ukuthi abuye ngapha bese ke ukuthi ke uma sekuphelileke bese eyabuya eza ngapha uthi umabunda kimi wena mongenza nje lokho ngabuyela emsebenzini ngithi mina qala kubaleka nje ngoba nje ukhana ukusho manje lokho 2024 uphelile uzokusho ngo2025 na usuyophela ngicela uze lapha wavala ifoni ngatshena lo station commander wavela wayiphumela phandle wayidonselwa ugwayi wayibhemela umlungu ke loya lo station commander omusha khuluma na English wakuyaphoqa ke phela ngangibhidelisha naye lapho nje kodwa phela kwakulula nje uyangikhuluma naye phela nami isilungu ngiyasazi phela na ngakhuluma ke naye wayesethi kena ke ayi mina kukho engakusho mina umabunda unomphathi wakhe Olifant ngithi mina Olifant angikwazi ukuthi ngingaya khona Olifant ngoba mina azange nje ize udaba lami ngiluthathe ngiluse Olifant ngcono ngiluse kuGeneral uNdlovu bathi ngebhathi ke nawo seshonele lo General Ndlovu maye semchaza ukuthi imuphi ilona owayekhona lo general kuleli icala leli lika Senzo Meyo
Oh bro. Undlovu. Wayekhona imcane kaSenzo Meyo. wayekhona ucala kaSenzo Meyo phela uyabona nje uthathwa nje ubeka uba ugeneral nje ngokuthi phela wathola isikhundla naye ngoba phela wathi yena uza angikhululeke ngezele uzongivikela kwathiwa isikhundla mase esegwetshikele liphoyisa nalona wanezisikhundla lo uMabunda okuyikhona kungikhathaza kakhulu angisazi manje kufanele ngireport kuphi manje ngoba phela iprovincial mabethi angihambe kwiprovincial ngapha mina ngisebenzi mina le provincial abathi angeke kuyo hayi nokuthi ngibhalele incwadi ukuthi hayi ufika uqondane nobani ufika ubeke kahle lolu daba lwakho akwazi ukuthi akhulume noMabunda bazongitshela ngoPinal ongangazi kusho ukungazi lo Pinal lo ukoloneka lo wathi uPinal nalolu daba lolu lwaleli icala akalwazi uqhamuka yena nje usethi kunencwadi khona eyabhalwayo ngacela omunye umuntu ngeke ngimusho igama lakhe ngoba cha umuhle lapho ulimini lwesilungu awuJoja ukuhana oyisingisi wabhala uyathunyela incwadi wayiphendula lo ncwadi leyo ikhona nje impendulo yakho ithi wathi uPinal wena asikweleti asikho ukuthi isithembiso esasenza nawe lokho ngabona igama lapha encwadini ethi lokho ngufaka kwirecord ukuthi asinaso isithembiso esasenza nawe wena hambe uyokhuluma nalomuntu okuyena okhulume naye eqaleni manje ngiyayibuza ukuthi uPinal mayesho kanjalo ethi angikhulume nalomuntu engakhuluma naye eqaleni njengoba lo muntu engafuni ukuza kimi na nalo uyena uyabona kubethwa lona ngamthola engakashayiswa imoto ubani ubaba ubulo phela athathe mina ngamthola vele selimele awu washayiswa imoto ekuthiwa ingaqali boyiso ibili imphinda yebona ngamthola ke limele kwakufanele mina kube twice aphila ngangizoya kuye ngoba mina vele kahlahle uyena engareport kuye ukuthi cha nakho ngithunya umuntu ethi angiyogudluza izingane lapha ebeni ngabulali mina yena kubuluka ngokuthi ubheka isimo sokuthi lona lo MKT eqaleni uhlula icala wathatha uMabunda wenza sengathi yena kusuka nje eqaleni sahlala kanje ngoba ngihlezi lapha nje kwakhulunywa lento ubale kanjena mina ngiyasola ngicela ukuthi futhi nje SAPS ingalithathi kabi lolu daba lolu angilwe neSAPS ngilwa nabantu abathintekayo kule ndaba yami ngoba mina ngiyasola ukuthi umfo kaMabunda wayibhoqa le mali yo manje uyesaba yena ukuthi siditshaniswa phela yena kufanele ngabe yena uyeza kube nguye ugeneral bese kuba mhlambe naye lo Pinal kunima inkinga ngimazi uzoqala khulumeni kodwa nje mina no general bese ba ile intelligent lena lo uTsawana lo ambiza wenqaba mase ngasibizwe ihlaliswe nje imeeting ebese chaza ukuthi imali yabhoxeka mina nami ngiyindoda nawe indoda singakhuluma angibhadale kancane ngoba kushuthi mhlambe wathi uyathinta kule mali yathinteka mawala naye wayexakekile ngoba phela kukhomba khona ukuthi kushuthi khona kwaziyo uma ebizwa enqabe unqabelani ngoba mina nje wakusho lokho ukuthi nokunyeke kunena nguthana ukuthi uyongikhuluma kabi kulezi indawo zama social media ongikhuluma kuzo manje mayebothe mkhuluma kabi uthathe siphi isinyathelo yena why angasondeli kimi athi ngicela ngibizele kunene why uhlale phansi why ukhulume kanje ngithi ezothi ngikhulume kanje and ngisazokhuluma ngaye mayengafuni ukuthi eze sohlala phansi sikhuluma ngoba manje mina bengazokuthi ngokubuka kwami bengazokuthi umuntu obengithumelela ngalezi inkabi ileli bhoqolo lapha ejele uRosemary Ndlovu
lo ngabe bamthatha bamsalena eCostad ngoba lo muntu lona inkunzi yamafundi ngayimezela uthu la muntu Awu. banjwe kaningi lapha eSun City lo muntu ngamafoni waze swale eHosmapuru nakhona inkunzi lana ngabe naye bamthatha bamse lapha eBhongweni prison ngoba angisazi ukuthi ngibani manje futhi ngisangisola ukuthi kushuthi kwanawo uMabunda uhlangene naye yini inqaba ukungisiza ekubeni kwakunguye vele umuntu From the start. from the start futhi nale protection ubhalwe yena phezulu kwakufanele nje ukuthi yena mangibuya athi nene abizi nje nomndeni wami engangenawo cha ngiyabonga mase nibuyile nibuye niphila lapha ekade nibhace khona hey lapha ke kuhamba kanje u1 no2 ngizame kanje angehlulekile okanye ngizame kanje okunye uphasile okunye akuphasanga ubuse nje umelana ekudeni kanti eqaleni ubuseduzana kungakho ngithi mina insolo ngizomfaka kulezi insolo zokuthi kulabantu abangilandelayo mina manje phela ngisakhona ukulala endlini angisakhona mangireport lapha kulesa station makukhona inkinga enginayo ngikhonjwa ku-cluster e-cluster ufanele laphana ngibone ugeneral abafuni bangihlala ugeneral bathi fanele ngiqale ngibonane noPenal yini ngizokhuluma noPenal ngoba uPenal akazi nokuthi kwenzakalani kwasho wacima kanjani yena okwakhe nje kwathiwa hayi ngoba lencwadi lena eyikhipha u20,000 ngingakanje kubhaceni ibhalwe uPenal ukuthi sakupha u20,000 manje yini osayifunayo ngithi So 20,000 vele mfo bakunika ngithi. banginika ngangakanje kubhaceni ngangalandelwa ngisho nazo inkaba mina ngase ngathi ngidle kudala nalo mali leyo yayisiphelile kudala lo mali leyo Wasebhaceni. ngebhace nje kudala yaphela ngilandela zinkabi nje imali iphusa kuliphupho ukuthi yake yabakhona manje ke lokho okungixaka kakhulu ukuthi kungani uPenal azokhuluma uthi yena wezwa lokukhuluma wakuthola wakonfirma ku-captain uHlongwana lo swa retire lo na wathola isikhundla leli calo wathi maqeda ukuthola isikhundla base bemkhipha emsebenzini uHlongwana wayichaza kahle ke lento kimi ngangaphumushe ebhaceni wathi uHlongwana uyazi wekunene mina kahle le mali engakunikeza yona ayihlangene nereward ofanele uyithole mase kuphela icala le mali yokuthi sibonga ukuthi indlela esiqhube ngayo i-sting operation sigcine siphumelele ngoba phela kahle ngempela mina engikhala ngakho kakhulu umsebenzi engawusebenzayo angiseli phoyisa mina futhi ngangashongo mina ukuthi ngisacela ukubopha umuntu lapha mina ngangiyothi abangikhuzele lo muntu uthi angiyobulala izingane nonina ngangithi abamkhuza shuthi yebona indlela abamkhuza ngayo ke babothi ngcona akaboshwe ngoba umthetho uyawazi uqhuquzela ukuthi ubulawa abantu emphakathini bona ke base bethi ke akube yimi engifanele ngibe nesandla sokubopha lo yamuntu Nakhona wa risk. ngariska futhi ungazobopha umuntu kanje umuntu ujika manje ulwa nami manje Phela wazothandana noba nomngane wakhe. lo balekile engazi ukuthi mhlambe nguyena oyithumayo naye lesinkaba ngoba phela ngasindisa njalo bona labo boyithu lo ishonele ke kodwa phela wathola accident khona yena ukufa umuntu ngiyahlonipha kodwa uyangikolota kodwa ke phela lo mali ayengeze ukuphuma esikhwameni sakhe yayizophuma kwestate lo mali Yena kumele ayiclaim. afanele ayiclaim wehlulela ukuclaim yikho ngoba ngithi iyaclaim idliwe yini yabona kwethiwa le mali lena akayazi ngempela wehlulwa yini ukuza kimi yini ngikhala kangaka ngimtshela ukuthi impilo yami emile ngabe ngcono ukuthi bethiwa ke bakuthathe konke ke lokho ababe ngichaphaza ngakho bese bengishela umsebenzi wami
At least ngaba sikho nani. Ngaphela ngowami lo msebenzi yiba abangikhipha kuwo lo msebenzi angivela ngasuka ngayeke nencwadi yasho ukuthi ngaya ku protection njengoba becala umthetho phela uyahlonishwa kodwa manje wona usuxhaphaza mina ingakho ngoba ngithi ngiyamcela bakithi umkhwanazi ngiyamcela ukuthi angenelele nomunye nje uthola le video akayidluli lokhu lesitoli lesi akadlulise kuye ngoba mhlambe khona angakwenza ngoba angisazi mase kufanele ngenze njalo ngoba angilutholi ngempela usizo manje sengigada umlomo wesibhamu ke manje bazothi babe ngangithola lapha gcina kwenzeka ezinye inkinga lapha yabo ngifake ingane manje inkingeni manje ngenxa ye-stage senze ngiyayisola ngihlale ngicabanga ngingedwa ngithi hey angazi ngangenzani wethu angayeka nje nami kanje umuntu nje ayebhuqabhuqela abantu bakubo ngoba ayibulalela bakulo la muntu mhlambe usiko lwakubo naye ukuthi kufanele kubulawa abantu ekhaya bakhona nje umuntu ozalwayo akahambe ngangazi nami nje usiko ke kodwa ayilwenza kabe lwenza ngami wena wavimba lokho ngavimba lokho ngibhlungu ngempela nje yilokho nje bekithi ngicela ukudlulisa ukuthi abantu abaningi ngibonile ukuthi phambilini bazwelana nami abayazi ke impilo engiyiphila ukuthi isi-high ke manje niyabaleka ngifuna nje usala nje angilali mfowethu ngeke ngishothi ngilala kuphi hawu ngeke angilali endlini ngizolala kanjani ngonqunyo uzwa nje gogo ngapha njalo uma uthi uqalulwa nalabo bantu sekufanele uboshwe ngoba umthetho walapha ngempela la eSouth Africa uyinkinga ngempela yabona nje ingane zami nje lezi engangikhala ngazo lezi ezayifunda lapha ngingazi ukuthi ngizoyikhipha kanjani ke manje ngoba imali uyikhokhela ngisenalo ngizasizwa i-EFF ziyafunda ngoma nje ngoba babethi lapha hey phela imali ima uyikhipha la khokhala isikole ngithi mangibhadale ngani mangisebenza cha yakhuluma i-EFF bathi ingane ilungelo la ukuthi ifunde ngokuthi ngithola ama reporting wathola ama report ingane ngayifaka kwezinye inkolo ziyafunda engafundi ile ndala lenendala is because idinga in college idinga lokhu i-college ngoba ngithi sasi apply le lokhu yini EWC sasi apply lapho kodwa akuphasanga ngoba manje lengane lena kufanele ngabe ifunda ngoba ngathi abayihlehlisa bayise grade level bathi bona hayi kulokhu ku grade 10 grade 10 ngithi hayi ku grade 10 man 8 standard 8 buka ke lo muntu ke namhla ibirthday una 20 ayofunda 8 nezingane ezincane izingane ezihlala ngayo esikoleni ekubeni hayi njalo ukuthi wayeke isikole useyacabanga ukuthi hey ngenze iphutha ngesikole wathi ngibuyela mayebuka u grade 12 wakhe ubuyela wa 8 ayibona nje lento ukuthi kuhlungu kanjani kungcono khona u grade 11 yabo lona ngithi ngenelela ke manje ngoba unyaka uphakathi kanje wena sambe nawe wena nengane sibaqonde ngqola bothisha ukuthi cha ingane incengiseni lapha ku grade 11 ngibhizi mina ayizwa nenkulumo uthi ubhizi kusho umabunda akafuna kusondela ke mfowethu uyanginyanya lo yamuntu loyo ungiqedela umsebenzi ngidamajekile kabuhlungu kabi esengubuka nje lokuthi kuzothatha umphefumulo wami kubethwa ngake wrong nento engayenza why bangangibuphanga kanti ngoba phela kusho ukuthi kukhomba ukuthi ngaba wrong nami ayinto why bangangibupha nami ngiyogwetsha ngiyohlala nje ngaye lo yana olongana kubethwa ngake wrong ngoba phela kukhomba ukuthi mina ngaba wrong uvikela lezi zingane okwafanele ngikwazi kwafanele ngiyiyeke kwakhona aye ubathola bayikhuphule lezi ngane bayinquma
shuthi phela ngaba wrong ngoba lo muntu angazi ukuthi ngingambopha kanjani ngalesenze sibhlungu esihluku esingaka sezeke umabulo ngimbulele nje icala akawuchaza phambi kwenkantolo ukuthi kahle ngamenzani kanti lento ababengenzisa wona kahle ukuthi betha ngibaleke ngiyobhaca ngoba ngilandela zinkaba kanti kahle lento ababenza kushuthi babefuna ukungibula kubethwa ngangingedwa nje ebhaceni bawuzothuba ukuthi banginqumele lapha ababengibeke khona kuyacaca phela ngoba naku angisasizakani manje ashuthi abantu nje balibulele kusasa lami mfowethu ilokho nje bengicela ukuthi ngikudlulise mfowethu awucabangi mhlambe ukurelocate mhlambe somewhere akaze ngicabanga ngiyacabanga lonto le inkinga ngamandla engenayo ngoba kahlahle uma unenkinga ehambeni uyobalekela ekhaya bafika 2 times ukhona umuntu engisola ukuthi ubekiwe lapha emakhaya ngoba mangiyangapha mangekhaya angisaya ekhaya kithi ngoba bafika 2 times ukhona umuntu babazi ngani ukuthi ekulaya ekhaya kithi babazi kanjani khona nje abathi bambala nayimani but do you think ngaba uRosemary uyabona eqaleni ngoba labantu bafike ngisekubhaceni uye straight impela ke lo sure uRosemary uye lona kahlahle into yenza ukuthi ngimsole kanjena indlela acta ngayo kimi nami ngiyabheka nje ngomuntu uthi hawo kanjani manje ngaphela lo muntu lona la saqala indaba kaRosemary besi into eyodwa sesixatshaniswe yini manje naye usingaze ngiyabona kwemali ke le abangixhaphaza ngathi bazonginike ngizothola lokho isinxephezelo ake ngubeke eceleni what about ingane zami what about umsebenzi wami usingaze ngidlele nomsebenzi engihamba ne-CV yami ngaya ngedwa ngaphe ngayiqashela inhlahla yami nami ngoba inqwaba ama-CV lapha ngithathe ngalahla lela ngikhathele bona uma umsebenzi kuthiwa hawu umdala nga usamaketha bavele bathi nje kanje babona iminyaka bathi hawu manje yayibona lo mina hlahle umuntu ukuthathwa nje afaka emsebenzini hayi nje ukuthi ngiyaphosa i-CV hayi hawu cha ngempela nje mfowethu ngaqala kusaba lokuthi kabe uzohle nomlungu interview ukubuza ama-question cha bakhala ngeminyaka bathi simningi bathi hayi sengithe ukuthi xaxa hayi iminyaka amathi edlule ngisho 45 mfowethu uzaqashwa kanjani mfowethu ngithi ane labo uhulumeni nje labaphethe nje ngokuphapha kwabo ungazi ukuthi kuqala iminyaka yani umuntu wabeyasebenza indlala ibhilide kanje wena usakala iminyaka bona bakhona labasebenzayo balako 65 70 bayasebenza njalo abakhishwa bona basephalamende mina ngapha kuthiwa ayi baba ngeke kusalunga baba usovele nje impela ukhathala impela usumdala ukuthi mina ngimdala kuphi kuthiwa hayi umdala le company ayibafuna abantu abadala ngoba lapho kune leadership amakhampani asaba nama leadership ufuna manje yabo laba sekuzopha ama leadership mina ngini ke yabo leadership liqala 18 kuya 35 manje amakhampani asenama leadership anama leadership shothi khona imali etholakalayo manje babothi lo ngeke sathola ngisho isent mas kule leadership leso abe simbekele eceleni lona siqashe laba abancane and laba abancane abaqashayo babehulele bayibhoqala utshalo bangayimsombulu emsebenzini Monday bafone bathi hayi nginenkinga angithi abana idingo vele bona hayi mfowethu kuzima nje impela yabona khona kwethu amandla nginawo engabe kade ngihambile manje sengilindele khona ngizokuthi qhu zike iqhuma ibhamu ngithi
zisho kimi angazi ngaba namahloni kanjani ngihamba endleleni wathi wabusabanga isibhamu ngathi mina hayi manje ngicabanga ngithi sisho kimi enyameni masiqhuma ibhamu ziyaqhuma phela lapha phandle manje ihambela ngithi sisho kimi enyameni futhi uma uhamba mhlambe sula lapha sokumnyamanyana hey masiqhuma impela eduzane nami hey ngibene ngithi awu ngithi ngilokhu ngiyithinta ngibona kushayekanga cha kusha bebeyidubulela nje laba badubulayo manje mase bezodubula ke ejardini lami impela sebengifuna ngempela ke manje hayi mntemanda ake ngime lapho mfowethu ake ngime hayi phone indaba le ndaba iyangihluma asithemba ukuthi izohamba izifike kubantu abafuna ukwenza izinto ezi-right bazenze abanomsebenzi mhlawumbe bazoyithola bayibone uqasheke because unama-qualifications e-security so still sisacela ukuthi uma kukhona uzohlangana nale video akusiza sithemba ukuthi hayi soyiphosa kwi-internet i-internet izophendula yebo hayi kodwa asibonga kodwa nje khona namaphoyisa impela nje ubaba umkhwanazi awabizi ukuthi hawu kodwa unene kodwa ndlalelana ngaye kanje hayi sengaze nithi akube umhlabathi othulweni ayisiza hayi bena ngangisiza shuthi kubethwa ngangumbulali kushuthi baqonda ukuthi kwafuna ngophihliza lezi ayingane lezi ingane waphuma cishe ngisheje awu ngaba ngiphumanga ingane enga 5 dozen onini yo uthini ingane na 5 months ngabe kusemanzi phansi mare manje buka nje awungabe kade ngagwetsha 2018 ngabe nje ngashaya nje u6 life dazi neminyaka kwabo vele kungiphoqa ukuthi vele ngiyopheka ekitchen vele ngibonkunka straight vele bonkunka impela ngizoze phela uma usaphuma vele yini ngabe usathi uyayifundela uthi uyafunda uthayo hayi sihlomanisi imilo isimilo salo vele bangidedela mase sengilapha ko75 mawuthi ngisaphila bangijove bezothi ngiphile 3 days bese ngishona wezwa njalo phela uhlali bophuka phansi so manje wayovele uyopheka hawu ngizovela ngiyopheka straight ngivele bonkuka nje vele futhi ngizovele ngithi hey mawuthi mhlambe ke lokuka ke buyafundela ngifake esikoleni sakhona ngifundeke le ndlela ukuthi kupheka kanjani 3 weeks ufundela ukupheka ngihambe ngiyopheka nami ngiyoshaya abantu ngiyikepele lapha ejele ngithi wasa andivele ngeke ngisaphuma mina ngizobe phaka uzufu awungaphaka ize ngiyaphaka ize lokuyile ngesipulu lokho ngiyile hlale ngisothi phela uma ukuka phela ngoqala uze ukuthi awuthi ngutest ukudla ufuna ukudla ngeplan ukudle uphinde futhi uphake udlala usuthi njalo usuthi nomfowami siyabonga kakhulu ukuthi uzivakashele eshowini sikufisele ukuhle kodwa siyacabanga ukuthi abantu bazoyibuka le video khona bazofaka usizo labafaka khona nesingabonga kakhulu mangenzeka kanjalo yes Ganda yes yeah James we are yeah